Ubingelele-ke mbukeli ekhaya phinde ngikwamukele futhi ohlelweni lethu SK Media Production. Ethi umusha le channel uklikhe subscribe button kanye nebell sothi masiphosta amavidiyo amasha YouTube ezokwazi ukutshela ngesikhathi. Kanti namhlanje ngibukela sikuphathele zona sikuphathele ukhuze ibhadi lapha nomculi kaMaskandi obizwa ngoNtencane. Emva kokuba uNontanda kubuka wetheke ngowesilisa ephumelele lapha nobala wabhala ku social media kwinkundleni zakhe zokuxhumana ukuthi cha uyayivela ngalensizwa uNtencane. Le nsizwa-ke mbukela igama layo Uthathe melane ithe imikhuluma nephephandaba yathi laphana ngiyehluleka ukuzibamba manje ngendlela engimthanda ngayo Ntencane futhi ngendlela ekwenzeka ngayo engathi le nsizwa lena ibalelwe ukuthi uNtencane ngathi umsebenzisele umuthi. Kanti ngokusho kwephephandaba mbukeli laphana uNtencane naye uyiphendulele udaba lakhe kuNtencane uthe bengizitshela ukuthi ngibona njengomngane njengoba behlanganiswe laphana yikhasi lika-WhatsApp labaculi bakwaZulu Natal futhi akumele kube khona abantu engibaxwayayo ngenxa yomsebenzi wami. uNtencane-ke mbukeli uqhube wathi laphana angiqale ukulizwa lolu daba lwakhe yingakho ngize ngakhetha nokuvele ngiphume kulele group WhatsApp obuhlanganisile ngoba kukhona abantu obese bembuka ngenye indlela noma ngelinye iso yena uNtencane. Uphinde wanxusa kule nsizwa ukuthi iyacela ukuthi iyeke lento futhi yena ngeke ethi esenezingane ezingaka bese ephinde eqala phansi laphana eba nobudlelwano obusha futhi ikakhulukazi nomuntu wobulili obufanayo bunoba. Sengiyidede inkundla bafowethu ngicela nibeke uvoleni lapha kwi-comment section. Sizophinda sibonane futhi nakwenye ividiyo elandelayo ngane zakethu. Siyabonga.